Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Uyini ke lokho? Ngizokudinga inona le. Ngizokudinga. Aha. Awungeke mfana. Uyathakatha wena. Wenzani lana? Ufunani la ngalesikhathi ebusuku kangaka? Wena wenzani la upequlula ufunani la phasi kompethe kamatha ebusuku kangaka? Hayibo. Ngiyaklina. Ebusuku kangaka uyaklina? Uyena uklina mini yonke? Hayibo. Wena umthetho wakho indlela ongena ngayo emizini yabantu le? Hayi akona emzini yabantu la. Ngemzini nomngane wami ngena noma kunini ngo-12 ebusuku ngiyangena la. Pho ngakuze ungena udilikephi? Ubona ukuthi ngidilikephi wena mawubuka ngidilikephi? Hayibo. Ngomnyango ngingene kuwona. Ufunani ngalesikhathi la? Uzofuna ingubo kamatha sifuna ukuyoyikhulekela. Nabazalwane sifuna ukwenza umkhuleko. Manje bathe ngicacisela ukuthi kahle kahle uzopequlula ube busy ebusuku kangaka wenzani kahle kahle la? Ngishilo nje ukuthi ngiyaklina. Hayi ntombi uklinwe mina kuvela ukline ebusuku kangaka yini? Wazokhuthela ngomnyama. Hayi ngiba matasa emini. Kodwa ngithuswa ungena kwakho angikwazi udilikephi la. Idilikephi kwani? Buzongizwa kanjani ukuthi ubusy la pequlula ukuthi ngizokudinga. Uzodinga udingani? Udingani emaphepheni ebusuku? Hayibo. Kwenza izinto zami la. Izinto zakho? Ngiyalungisa mani, ngiyalungisa. Ngiyalungisa. Ufunani? Ngifuna ingubo la noma enjani noma yini kamakatha siyoyikhulekela lapha nabazalwane sifuna ukukhulekela phezukwayo. Manje abazalwane bathi angena unyonyobe. Hayi akunyonyobi wena la ngikwazi ukunyonyoba la mina. Ngena noma yini la noma kanjani kukwami la. Hayi ungeke. Hey nethusa amasipisi. Phuma. Thatha yona leyo ingubo uphume. Sheshisa uphume. Hayi kahle wena ave ngizotshela ukuthi angisheshe. Wenza lapho ku-drop kanti? Ngithe ngizothatha noma yini engiyidingayo kamakathayo ukuthi ngiyoyikhulekela ngazi uzozwa ngani. Thatha noma yini uphume. Ujaheni kanti wena? Akuqhubekeki lapho nokuklina uthi uyaklina. Nangilona. Ngaze ngadeleleka. Uyini? Ngaze ngadeleleka. Ibhiqolo. Phuma. Gogo. Hey ngakufica kahle usahleli. Awuthi ukuhlisa kancane ntombi. Khona ngifuna ukuthi sike sibonisane ngakho. Ubukile iTV kumnandi. Cha ngiyibuka ngoba kumnandi ngiyayibuka nje. TV uyayibuka kumnandi kungemnandi. Yebo, hayi nami ngiyabona ukuthi ayakusekho mnandi ke. Yebo. Ngithi la ngizokwazisa ukuthi nginombono. Wokuthi kunganjani macishwa imishini. Umshini. Yebo. Mshini wani kanti? Imishini le elekelela uAbigail esibhedlela ukuthi akwazi ukuphefumula. Awuthi kwenaba ngizwa kahle usho awungitshela angiyizwa uthini. Ngithi kuwe uAbigail njengoba elele esibhedlela exhunywe imishini. Le mishini emxhumileke iyona ke le engithi ayicishwe. Bese kuyaphela ke ngayi ufuna usho njalo. Hey angazi ukuthi indaba ungangizwa okanye wena awunalo uluzwelo noma yabona ingane kama indlela iyona laphana
kubuhlungu ngempela. Angifuni, angithandi. Isiyikabishi nje. Ayisakwazi ukwenza lutho. Sengisho naye uqobo lwakhe. Ubengavuma athi yebo cishana imshini. Manje usho ukuthi ke bese kuyaphela ngifuna ukuzwa lwakho. Angile isikhathi kucisha imshini, angithi okwamanje usaphefumula ngoba kukhona imshini. Angile kucishwa imshini kuzobe sekuyaphela ngaye. Lo uthi akuyocisha umshini ke usho ukuthi asiqedeke ngaye manje. Hayi bo makucishwa umshini phela kusike kuzocaca ucaca ukuthi umuntu uyaphila noma akaphili. Wena ufuna ukuyobona ukuthi uyaphila noma akaphili. Mina ingithi acisha umshini Bese kubonakala ukuthi uyaphila noma akaphili. yebo. Hayi angiboni ke kanjalo. Hayi angiboni kanjalo Makojana. Hayi ngeke kuze kwenzeke ke lokho. Wena uyathanda ukumbona kulesimo akayisona. Wena nendodana yakho hey ngoba uAbigail. Heyibo. Wavela wasukela nje into engayazi. Yini into yona engayazi? leyo ndoda yakhe? Asidluleke endodeni. Asize la iguleni komuntu. Phuma endodeni. Uyabona ukugula kaAbigail. Ngicela ukuthi sikuthathe sihlangane njengomndeni. Uyabona? Sibambane siguqe siwe ngedolo. Le ndoda nantontona asidlule kuyona. Leyo kucishwa komshini angivumelani nayo. Uyezwa? Angivumi. Imake kuzosho wena Ukuthini? ukuthi awungacisha umshini. Okuzosho wena ukuthi awucishe. Mina gazi lakhe. Mina ozalwa naye. Ngithi umshini awucishwe. Oh wena gazi lakhe la kwaba. Awunandaba ukuthi kwaba. Cha. Uyona ndaba ke leyo. Kodwa Ungathi mina awunendaba. ngikutshela ngegazi lakhe. Ngiyalizwa igazi. Ngikutshela ngegazi lakwacela. Manake. Ngikutshela ngesicelo. Manake mfazi wakwami. Lana ke Sigumedeni. Angidla kwaGumede. Isigumede ke nami ngizokhulumela isigumede. Angithi wena ukhulumela isicelo. Futhi awuyena ke futhi wena nowakacela. Wakwamgobhozi. uAbigail uphume ngenyongo lapho ucheliwe la ekhaya. Ngakho ke akho sicele esizokhuluma sikhulumele umuntu wala esigumedeni. Isicele ngeke size sithi nje uvo. Ngakho umshini awuzucishwa ngalendlela le wena osho ngayo. TV. Usho ukuthi uzongivimba. Angisho ukuthi uzongibamba. Hayi angisho ukuthi ngizokubamba ngoba vese uyiqhalaqhala. Mina ke macele ngiyucisha umshini angizothandisa umuntu. Oh. Ngizongibamba yini? Hayi ngeke ngikubambe. Yabona nje obuwahlula indoda yakho nje siyalala kobandayo. Awuzuba nje umuntu vese wena uyiqhalaqhala. Ngoba yakho ilele koshisayo. Wena uyiqhalaqhala. Dlula ke lapho. Ukuthi lelo koshisayo nakobandayo sengisho wena ngoba useyingane. Mina uGumede kade ayipholela emhlabathini. Awuzushaya ke imithetho la esigumedeni. Ntombi. Ukuthi ke wena umanqanqa lapha emzini wakho la emzini la esigumedeni akukho umuntu ozoshaya umthetho. Kuzoke kukhulunywe nje indaba ile ndaba izokhulunywa umndeni wakwaGumede wonke kanye nomngani wakhe kuMasibisi. We abangani uba bekuthiwa nje niyakwazi ninake ukuyikhuluma leyo nto yenu yeGumede NN ngaba ngikho la. Awu kanti ubani okufonelile wakutshela ukuthi angithi abawona abala kwaGumede ngaba ukho la ngabe kwenziwe kanjani? Hayi ngaba ngikho laba beningidingi. Ngabe kuphi? Ngabe ngikwami. Kube besingakudingi. Manje kwabonakala ukuthi niyangidinga kwaukuthi nifike ningifonele. Mina ngisuswe nayiphupho. Mina cha besikudinga manje ke besikudinga ngithi vese wakwami. Umshini ngiyowucisha. We sisi abantu engathi wena ungizwa kahle. Mhlawumbe ujwayele incikana mina ke la kwama angiyona inciki kamama la ekhaya. Uyezwa siyafana nje mina nomalokozana wami. Ukuthi wena umbone izihlabisha yabona uma engavuka lapha yana hayi ungacaca. Lalela lana awuzucisha umshini. Ngiyowucisha umshini. Umshini awucishwa ngenxa ukuthi lalela. Ngiyowucisha umshini. Lalela. Ningangibambi. Ningangivimbi. Kulungile ka uzuvila. Hayi ngizohamba. Uzocisha umshini njalo? Ngiyocisha umshini. Umshini wona uzocishwa. Engabe ufuna ukutholana. Yini uzoyithola? Yini uzoyithola ekucishweni komshini? Sikhohlala ndini sazofonela uMasibisi mina. Ngimtshele. Ho, nangilona. Hayibo nangilona ezocisha umshini wakwaGumede. Webiso awuphuthume ntombi awuphuthuma uze ngapha. Aha. Hayi nayi inyoka ingizalela endlini. Inkosi woza. Volumekazi. Kuningi kulindile
usabuka Gumede. Yo. Kunini ngihambile? Kade nihambile. Kade. Wesese. Yazi yankulu indaba kaGumede uyangizwa? Njobona ngihleli nje sonke lesisikhathi sidingidana nendaba engingayazi ukuthi ngempela izophetha itheni. Libenze njani? Ukho nje lokho ngifonele nje kusakhanya ngiloko ngihlale lokho ke manje sibhizi ke siyakhuluma lana ngifonela nabantu ukuthi ngiyabuza ke manje ukuthi kwenziwa njani makunje. Kwenze njani? Emile intombazane yakwacelela phayana. Le umamkhulu otha. Yazi ayisilinga intombazane emphefumulweni nami. Yazi ayisilinga intombazane emphefumulweni. Yabona into ethi intomakatha? Angifuni ngempela into ethi intomakatha. Yabona nje iyangikhuba emoyeni, iyangikhuba le ntombazane iyangikhuba. Yazi umuntu omona uthi ufuna ukukhipha ekolweni. Usenze njani kanti mnumekazi? Ntombazane ke ibhilitile lapha yena ithi ngeke yena ikubekezelele ukubona umntakama waye nje yana ihlunga inhliziyo yakhe kungcono ucisha imshini. Uyangizwa? Cha mnumekazi imi. Kanti macisha imshini akusho ukuthi umuntu useyashona. Angithi kona ke ngilwa nako. Uthi ubani wena? Usho uNkulunkulu. Ngizothatha izigqibo ngemphefumulo yabantu ukuthi selungile manje sekulungile sengahamba. Ubani yena sizositshela thina lonto ngomakatha. Umakatha wethu sothi salwa sinogogo salwa. Sishiki ngishugogo lapha ekhayisa mehlabo ugogo kade eqale ekhala. Intombazane ibhikishile liyabhampa endini yapha. Sengathi kwayo lapha kaGumede sengathi kwayo. Yazi yangilinga intombazane. Ufuna ukumbulala. Kwaba kade kwenze njani? Hayibo angiyazi mina le ntombazane uthi ngenwe yini. Uthi nje ngeke nje kwazi ukubekezela umntakama wakhe ukumbona njena yena. Sithi thina kade sahlala thina noMatha hayi nje. Wona ubona ukuthi kungcono kakhulu kunalabo abelungu. Ngoba abelungu bayambona bona bayaloke bembheka bayambona ukuthi usakahle okay uyaqhubekeka. Ngelinye ngasifika besithatha hayi ngathi ungconywana nginayizolo. Wena uNkulunkulu usozothina acishe imshini afe. Cha kodwa shuthi umamkhulu ikhona into ngayazi namhlanje kade ngibuza indaba zemshwalense. Yabona ethi angazi imshwalense ivutha mase kunjani amaphepha afuneka uma ufuna umshwalense. Ngoba boshi into engayinakanga nje futhi yabona. Into engenayo futhi ulwazi lwayo. Yayibona ke lento oyikhulumayo. Wesese iyahlangana lento. Iyahlangana lento mfana omlalela. Ufika kuwena ubuza indaba zemshwalense. Ngiyamfica mina lapha ebusuku ke uyaqhushalaza lapha upequlula amaphepha ngiyambuza ukuthi wenza lwathi wathi hlengelele. Yabona umuntu okhombisa ukuthi khona into kade yenza. Kodwa kwasho ukuthi anginakile ngoba mina ngizofuna ingubo kaMatha ngifuna siye lapha emkhulekweni soyikhulekele ebusuku. Uthi ungibuza uthi ufuna ndana ebusuku ngithi wena wenzani la upequlula. Uthi uya clean. Befuna amaphepha sese. Ikhonto ehlanganayo ihlanganiswe le ntombazane. Uyabona nje bese ekhuluma indaba zokuthi acishe imishini. Futhi befuna wona amaphepha omshwalense la kade wabuza. Kacele kuhlangana amaqili wodwa. Kacele kuhlangana lo ophilayo ofuna ukuqedela lo ofile lapha. Ikhona into ayibonile emaphepheni. Buka ungafa. Wesese. Kuzomela ukuthi bekho into engiyenzayo ngalento ngani yami. Impela. Anginandaba noma sengathi ngiyagxamukela endabeni zakaGumede anginandaba. Uma kathi akudade wethu umngane wami omudala. Impela manje. Ikhonto efanele ukuthi yenziwe ngalento. Le ntombazane ikhonto ephezukwayo ngiyakutshela mina. Washa mfazi. Musudlala khululiwe. Washa. Qinisa isandla zo2. Washa. Ngikuboze ingane zakho lezi. Ufuna ukuloku ukuzala ungawashi. Washa. Qinisa. Yabo wena zokucathulisa ngothi chu nawe. Washa. Hayibo impiloni le. Washa. Shashisa sisi shashisa. Angisuki la uyozuqede. Ya, washa impela. Hayibo. Umuntu uyahlolela washa. Hayi uzowasha. Khulile. Awuthi kuya ngapha kancane. Safuna ukukhuluma naye nakunye komuntu. Cha uyike kwaMbhele njengamanje ungahambi. Nkosazana. Yebo gogo. Ngiyethemba ukuthi uyaphila nje obungibona nje mina ngiphila ngumqemane. Lalela la wena. Ubuqili bakho bonke. Ngiyabazi mina. Uyangizwa yini?
Kuyayazi mina lento obuzama ukuyenza. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuyocisha imshini. Yes. Sengizwile yonke amathilede akho. Awuthanda ukuyovoza umoya wami. Anginyofoza umoya. Anginyofoza Ngenzeni? lalela la. La nge-insurance. Insurance. Kanatha ngiyazi yonke into. Ngakho koyekela lobu buqili nokuzenzisa nakho konke. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba asizuyimela lento yakho. Ukhuluma Hayi, nge-insurance. Leyo uyazi kahle. Yenza Wonke lamaphepha osewaqoqile sengakuwena. Ngazi yonke leyo nto. Sizwana? Uzongibuyisela yonke into omfazi omntanami. Ngoba ngale kwalokho uyokhala nenyoni. ukuthatha phi konke lokho gogo? Ini? Lento engishoyo. Kubaleke ngani Ntombi? Ngoba ngawe uyavuma vese uthi yebo ngiyayazi leyo nto. Kubaleke ngani ukuthi ngikutshele ukuthi Cha ngikwazi lokho. oh nanensi ke ngishiye phansi kodwa mina ngiyakwazi wena. Uyabona lalela la Ntombi. Uyabona unatha amayika athinteka ngisho unwele. Hayi yimi nawe. Uyangizwa yini? Uma kuke kokhona ukumthinta ngisho uzipho. Ngimfunge. Buyisa izinto zomfazi womntanami. Buyisa amaphepha. Hlela njalo wena qela indini. Ubuso uphindela kwamgobhosi. Yo. Hayi ngisenjeni. Ibe leli qhala nguMasibisi ubalo nje ugogo. Sasa nje siyobonana silungise le ndaba. Uyazi singahlala nje kanti sinamamiliyoni. Umfana kazana lo engingamazi ofonile. Waxhuma lo abamba ucingo ngoba phela ngisalithinta mina ucingo lamakatha sokokwakhe konke. Untombi. Lapha yana kuyohlukaniswa imali. Ikhona imali eyohlukaniswa.